Viva COSATU, viva! Viva SACP, viva! Viva SANCO, viva! Viva SASCO, viva! Viva ANC, viva! Jikijela lufasiba, jikijela! Bonke! Gama lamakhosikazi. Amakhosikazi! Alibonge. Viva Evangelista Zone, viva! Viva Victoria Mxenge Zone, viva! Viva! Thank you so much, Nobhala, mphathi wophepha. Owami umsebenzi mncane kakhulu ngenxa yesikhathi. Kuzokwamukela ama-comrades. Siyanamukela ama-comrades aseGede Zone, sithi siseGede Zone ye-8101. Simukele ne-Victoria Mxenge, amazoni asebenzisanayo kakhulu i-Victoria Mxenge neGede Ihlekisa ngoba asondelene. Siyawamukela ama-comrades, ngibonile leadership yakhona, ngibonile namakhansela ase-Victoria Mxenge, Comrade uMadlokovu wase-129 nabanye ama-comrade engingakawaboni nobuholi base-101 led by Comrade Mahlase. Siyabonga kakhulu, Comrade Mahlase ne-branch, ukuthi lisihoste noma lihoste le program ngosuku olukhulu olwamalungelo abantu. Siyabonga kakhulu. Maqabane, sihlangene ngosuku olukhulu esazokhuluma uComrade odeployiwe la ukuthi usuku lwanamhlanje lukhulu kakhulu, luphinde lube lukhulu kakhulu kuthina as volunteers of the ANC ngoba siya okhethweni, maqabane. Kuyajabulisa, comrade, ukuthi lithi i-weather noma izulu linje, ama-comrade angancedakali, a-understande nokuthi aluhloniphe lolu suku lwanamhlanje, ukuthi azohlangana namhlanje ukuzogubha lolu suku olubaluleke kangaka, maqabane. Siyabonga-ke kakhulu, comrades. Mina nonke ma-volunteers sinethemba lokuthi sishiye umsebenzi onzima emabrantshini wo-door to door, sishiye umsebenzi esesiwenza zonke iy'nsuku okwenza sure ukuthi i-ANC imi lapho evele ibimi khona, iphinde inyuke, kungabe isaba lapho kade bekhona, kube ngaphezu kwalokho ebekade sinako. Siyanamukela, comrade, kulama-zones amabili asebenzisanayo abonakala cishe fane nezone eyodwa, comrade uMazankosi, cishe kube izona eyodwa nathi amazone awu-2, kodwa ngendlela yokuthi ayasebenzisana kakhulu. Siyabonga kakhulu ngoba umsebenzi we-ANC uyabonakala ukuthi uyaqhubeka kakhulu kulama zone. Siyabonga ma-volunteers, siyanamukela nani ma-comrades avela kwamanye ama-branch awomakhelwane angaphandle kwe-Gate ne-Victoria asivakashele, athi nawo azogubha lolu suku. Luyagujwa ey'ndaweni ey'ningi, but a-decide ukuzolugubha nalama-comrade akulama-zones okuyiGede Hlekisa ne-Victoria Mxenge. Siyabonga kakhulu naqabane.